thina into esiyifunayo ukuthi sicacisele ukuthi ngomhla ka-1 April lo abawushoyo sizoyithola yini le mali ngoba phela ziningi izinto besitshela zona besithembisa basitshela ukuthi sizokwenzela. Sifuna nje i-sure guarantee ukuthi sizoyithola imali yethu ngoba phela noDineo kwathi uyeza sisamlindile namanje akekho sefuna ukukhuluma ukuthi ubani owadla imali yethenda laDineo. Thina sathengiswa ama-umbrella sathengisa izinto abanye abantu baze baphuma bayohlala kwezinye indawo kuthiwa kuze uDineo akekho wakhokha imali yethu. Siyayifuna thina imali yethu phela nathi imali yeqola ukuthi siyithola ngoba nje siyithola siyiphiwa sayivotela leya mali. Kwakufanele basitshele mekuwukuthi ngeke size sisahola. Kumanje nje ngaba ngimithanga mina ukuba ngangazi manje angisazi noma fanele ngiyokwenza ibhoshini noma sisazoyithola yini imali yethu. Owele manje bayabuza ukuthi ma indaba singasawaphatha amadenone esikoleni angazi manje ukuthi ngizothina ey'nganeni ngoba phela imali yeqolo mengabe sesisuka thina siyitshela ley'ngane ukuthi ningavoti mese nibadala ngoba thina imali yethu sibuye singayitholi. Bayayithola bona eyabo akaze kuthiwe ominister ephalamende khona imali yabo engaphumanga fanele balinde. Siyayifuna nje imali yethu. Oqala umhla ka-1 April kuzobe kunosuku olubaluleke kabi eGoli. ECarnival City kuzobe kuperforma oThenjiwe kuzo-Nkansime bako-Uganda kuzo-AY bavela le ko-Nigeria o-Trevor Gumbo o-Stop Nonsense o-Nina Hasty kuzobe kucula ngisho u-Ayampama kungazodlalwa ngathi nje thina ngeke size siphuthele. Oqala kuzobe kukhona kuze kube khona ngisho uthole small kuza ngisho uMdura from eSwaziland. Hayi ngeke nje kungazodlalwa ngathi bese kuthiwa thina imali yethu asikakazi noma izophuma senze njani-ke thina singayi kwi-show. Thina sifuna ukuya kwi-show nje otherwise bayobona laba abangayikhokhi imali yethu bazovotela uba bangazodlala ngathi la.